Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Bahlongoza isigodlo Sesilo Ethekwini. Babhikishele amanzi OTHONGATHI kanti kubungazwe eyokuboshwa kukaMandela. Sinamukele nibukele zona indaba ze1KZNTV. Qembu lezombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal abantu botho Congress seliphakamisa ukuba ke guqula isakhiwo somengameli bezwe seThekwini senziwe isigodlo Sesilo umisuzulu kazwelithini njengoba kungekho okutheni esetshenziselwa kona. Unobhala jikelele leli qembu uphumelele phahla uthi kulichilo ukuthi kisilo kasinaso kwisigodlo eseqophelweni elifanelekile eThekwini ingakho sebebhalela ukungqongqosha umnyango wezemisebenzi kahulumeni kuleli ukuba ka alicubungulisise lolu daba. Yiso lesi sakhiwo iqembu lezepolitiki iABC abantu botho Congress ehlongoza ke ukuthi siguqulwe senziwe ihlalankosi lesilo esikhona njengamanje umisuzulu kazwelithini njengoba ke ihlalankosi elikhona njengamanje iABC ithi ke kasikho esimeni esifanele ukuba ke kungaba ihlalankosi lakhe ke ungangezwe lakhe. Ithi ke isibhalele ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni phecelezi iPublic Works kuzwelonke ukuthi ke acubungule udaba lokuthi ke kuguqule sona ke lesi sakhiwo njengoba ke kungekho esikwenzayo njengamanje. eThekwini sine King House ephathiswe uPublic Works kusho ukuthi iownwa uPublic Works. Leyo King House kuyisifiso sethu ukuthi imukezelwe kusona isilo ngoba isilo ukhumbula ukuthi njengamanje izigodlo zonke ezikhona ezesilo esikhotheme kusho ukuthi isilo esikhona asicabibikho isigodlo esinikezelwe kuyena. So bengaba yisu elihleke ukuthi ngoba lesi sigodlo asisetshenziswa into esasikade siyibekelwe yona. Lesi sakhiwo kusukela ke ngonyaka u2018 sakhahlanyezwa zikhukhula nokwaphoqa ke ukuthi silungiswe. Ibalelwa ngaphezulu kuka50 million wamarandi imali esichithiwe ukulungisa lesi sakhiwo ngemuva kokukhahlanyezwa zikhukhula phambilini. Kanti sihlala ke omengameli kanye namasekela abo uma ke behambele esifundazweni. iABC iphinde yaphakamisa ukususwa kweyichuse zabaholi bangesikhathi sobandlululo edolobheni iThekwini. Into yeyichuse saqala ukuyikhuluma sithula imanifesto yethu eThekwini ngaphambi kokhetho sivela kulona. Sakuveza ukungathakasi ngokuthi zonke indawo zethu esikuzona zonke zibiyelwe yichuse zangesikhathi sobandlululo. Kuyisifiso ke sethu futhi ukuthi lezo ichuse zigudluzwe zibekwe phela nezethu zalabo abanqoba izinto njengayo nje uKing Shaka inkosi Shaka. Umuya nje kaDukuza ufika itshe kodwa asikho isikhuse okuthiwa nayi inkosi yethu yamaZulu eyanqoba izinto. Uma kuwukuthi ubuke uyilandele izinkulumo zika President uBabumavunja Deputy Mayor weTheku ivangeli nje leli esisaqhubeka nokukhuluma noma ngingeke ngisho ukuthi kukhona into engcindezi esesiyibeke ngaphezulu ka-art and culture kodwa kusezinhlelweni zethu ukuthi sikuhambise ke manje eminyangweni oqondene nabo ngo ukuthi sizwe ukuthi elabo ilaka lithini kulolu daba esilibekile ukuthi sicela ukuthi sisusele ichuse zesikhathi sobandlululo bese kubekwa ichuse ezihambisana nendawo yethu yakaZulu la esithi khona umhlaba wabantu bakwaZulu. Njengamanje isigodlo esikhona kusembelebeleni kwamashu ngesikhathi iziko leindaba lihambele lesi sigodlo besingagadiwe kwaze seke sizungezwe imjondolo kanye ke nehostela ethinta okhulumela indlu nkulu kaZulu umntwana uThulanzulu walile ukuphawula ngalo lolu daba ethi ke sekuneminyaka lesigodlo sikhona akaqondi ke kungani ukukhulunywa ngaso. Imizamo yokuthola unobhala weANC kanye ke nabomnyango wezemisebenzi kahulumeni yephunzile. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini.
Iyaqhubeka imibhikisho yezikhalazo zongabikho kwamanzi endaweni yasoThongathi inyakatho KwaZulu-Natal ikakhulukazi ke kuward 62. Namhlanje ke kuseni umphakathi wakule ndawo uvukeke indlobano wavala umgwaqo engenene enkabeni edolobha ukhala ngokuthi sekuphela izinsuku ezisikhombisa zonke umasipala waseThekwini ungabafakela amanzi kumathanga amanzi okuze kwagcina ke kuphazamisa nokufunda ezikoleni ezikule ndawo. Amalungu omphakathi kumawadi ahlukene othongathi avuke namhlanje avala imigwaqo njengoba ukhala ngokuthi awanawo amanzi. Lo mphakathi uthi sekuphele izinyanga ezinhlanu engaphuma amanzi empompini ngenxa yezinto ezenzeka ngesikhathi sezikhukhula, kodwa emva kwalapho umasipala wawusuthembisa ukuthi uzobanikeza oJoJo tank okuyibona ubusukade ubafakela khona amanzi nosekuphela izinsuku ezisikhombisa bengekho. Ungabikho kwamanzi kule ndawo agcina ngokuphazamisa umphakathi, kodwa nabafundi ezikoleni sebesheshe bephume ngenxa yokushoda kwamanzi. Sinaye la omunye wabafundi ofunda kusona ezinye zezikole ezikhona la uThongathi ozosichazela ukuthi ngakube kuhamba kanjani ezikoleni mayelana nendaba yamanzi. Siswami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiright. Sichazele ula embhikishweni and into enivezayo nakuveza nokuthi ezikoleni selokhu nje kwafika kwasukela ngoApril sekwesinye isikhathi seshe nikhishwe ngenxa yongabikho kwamanzi. Yebo. Ezikoleni sekunzima kakhulu manje siswami, siphuma early, siyaphazamiseka nje su-matric ngoba ngila ku-matric mase yakwama meeting esikoleni njengoba ngu-vice chairperson siyakhuluma indaba yamanzi bathi ayikho into abangayenza. Umasipala wesikhathi ukungafika uzosigcwalisela amanzi ezikoleni, ama-toilet ayanuka, ama-toilet ingane awakwazi waflash. Sivala eli siphuma ngabo 11 umuntu efike ngo-past 8 esikoleni. Su-matric siyaphazamisa ngoba sakwazi ngisho ukufunda, asakwazi ngisho ukwenza lutho ezikoleni. OJoJo bethu abagcwele, OJoJo bathathu mina esikoleni bake bangagcwala usuku lonke bangafiki lokho esihlehlisiwe isikole, lokho esihlehlisiwe isikole ukuthi hayi sizovula ngenxa yamanzi akuvula. Nomphakathi wasehamba nathi ngikholwa ukuthi ngaphansi kwaWard 62 okuphethwe khona uANC ikhansela likhona ukuxhumana enakho ukuntshela ukuthi ngabe khamba kanjani ngoba khona ezinye izindawo esesayihambela la ubuthola khona ukuthi ama-truck ayafike balethela amanzi. Ayafika ama-truck la bese sijwayele ukuthi ama-truck askipha usuku afike manje usuphelile u4 days aphelile amaviki la hamba nathi uphelile u2 weeks benganamanzi. OJoJo abagcwalisiwe khona uJoJo lwadushiswa la namhlanje ubu-empty futhi uhlephukile, omunye ubungagcwaliswanga for imonth yonke awaziwa amanzi imonth yonke ubungagcwalisiwe uJoJo. Abantu bayakhala, ingane yaze yashona ishoniswa u20 liter, a 20-month-year-old child ya ecrash yawa ku20 liter yangcwatshwa namhlanje. Siyabonga. Yebo ngiyabonga. Linyeke ilungu lomphakathi ophinde abe umfundi wakuyona le ndawo wasehamba nathi okhala ngakho ukuthi nasezikoleni bayaphazamiseka njengoba ubona ke embukeli lapha ekhaya. Mungena la edolobheni la khona oThongathi umgwaqo uvaliwe kugade nawo amaphoyisa futhi uma ubheka nala uzongena khona lokushila sehamba nathi akuhambi lutho. Umphakathi umile uthi kuyoze kuba uya-addresswa ngendlela okuyiyona kuze kube khona indlela yaphambili mayelana nalo udaba lamanzi. Kuseni bavuke bashisa nawo uJoJo tank kodwa ke bayochaza ukuthi uJoJo tank abawushisile bengowona uJoJo tank obekuthiwa uyaphila ubuvela uhlephukile futhi kwabona abasabafuni ngoba vele ababasiza. Kuyona ke kuphela indawo evaliwe le ikhona nezinye ezivezwayo ukuthi zivaliwe njengoba nawo umphakathi wakhona ukhala esifanayo esingakusho nje ukuthi cishe uThongathi lonke lunenkinga yamanzi and umphakathi namhlanje wa decide ukuthi uvale kuze kuba unikezwe inqubekela phambili mayelana nendaba yamanzi. Kude bokhosibisi ngisoThongathi. Kubungaza iminyaka engamashumi kayisithupha kwabanjwa bekade umengameli oqala wentando yeningi kulelo ngasekho uDkt Nelson Mandela. Lokhu kwenzeka emcimbini obubanjeleke endaweni yesigcina amagugu lapha abanjwa khona kuMandela ngamaphoyisa obandlululo iNelson Mandela Capture Site eseHowick ngasemgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Umkhandlu wamagugu kuleli National Heritage Council ithe ifuna ukuqwashisa abantu abasha kanye nezingane ngomlando wakulelizwe. Kubungazwe iminyaka eyama-60 kwabanjwa ingqalabutho yenkululeko kuleli uNelson Mandela eHowick. Usihlalo we-National Heritage Council uthe le ndawo iyohlala iwumlando. It's now exactly about 60 years ago, in 1962, when he was captured on this site, just across the road and the N3. And it's a premium site
for us as a nation, not only just that, somebody was captured, somebody was arrested, as you may say, but what is significant about that is who was captured. Nelson Mandela driving and coming from a crucial meeting, with the leader of the ANC and disguising as a chauffeur. And a black guy driving a white man. That's how he disguised. But, the trickery of the apartheid machinery and secret agents, found out, and he was followed and he was captured on this side. But what is important, though, is not just the capture, is the story, it's the legacy of Nelson Mandela for this nation. Umeya wesifunda uMgungundlovu uMzizuma uthe kubalekile ukuthi umlando uhlale ugcinekile. Into ke eyenza ukuthi sijabule kakhulu ukuthi kubalekile ukuthi umlando ugcineke. Sijabulela kakhulu ke enye into kakhulu ukuthi masikhona la namhlanje kunezikole ezihlukahlukene abantu abasha nengxenye zomphakathi ezungeze kule ndawo ngoba kubalekile ukuthi izingane zethu nabantu nje abasha bazi ukuthi izwe lethu lisuka kuphi. Konke okuhle kubonakala ngathi sekukhona manje. Kukhona abenza iminikelo ethize ukuthi zikwazi ukuthi zenzeke lezi zinto. Ziningi ke indawo ezigcina magugu. Esifisayo ukuthi abantu abasha nje baye kuzona. Kodwa siyathanda ukuthi sisho ukuthi nala eMgungundlovu sinalo lomgudu esiubiza ngokuthi okugcina kakhulukazi ngamagugu aphathelene nokukhululwa kweze i-Liberation Heritage Route. Ingakho sisagcizelela ukuthi kufanele ukuthi kube khona lo mgijimo weMandela Marathon. Kanti nomeya uMasipala uMngeni uChris Pappas uthe bazoyigcina le ndawo ukuze ibonwe izizukulwane ezizayo. Umlando wamaqhawe kuningi noma fanele sikulandele from start to finish. Lokho noma le site sikuyona namhlanje iphathe yodwa nje umlando omkhulu umlando omuhle fanele sigubhe noma si celebrate impilo kaMandela nezinyathelo bebezithatha endleleni yakhe. So this is to say ukuthi kahle inkululeko yakhe yaphelela la ngoba bekula wagcina kuba umuntu ongabushiwe until ephume ejele. So siyakhumbula lokho, sikhumbule isacrifice yakhe, sikhumbula konke asenzele kona la kulelizwe namaqhawe amanye futhi abebehamba naye. So yilokho sikwenzayo namhlanje lana. Thina njengomkhandi into esokwenza sizosondelena nale ndawo saka sabona kwezinye indawo Winnie Madikizela Mandela Heritage Site lapho akhambanga kahle isimo sakho nakwezinye indawo futhi sifuna ukusondela kule ndawo senze isiqiniseko sokuthi ingawi ama future generations abantwana bethu ukuthi nathi futhi masesikhulile futhi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisehawiki. Ubuyele esimene sejwayelekile sokusebenza umgwaqo umngeni road ngase Springfield eThekwini kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Lokho kulandela ukuthi izolo kwekusihlwa amalungu omphakathi angaphezulu kwekhulu abewuvale ngamathayavu town ezihlahla njengoba ngacaca ukuthi abefunani. Insolo zithi ke lo mphakathi ubuzama ke nokungena ke ezitolo ezikule ndawo okubalwa ke nesikhulukazi uMacro kodwa kungenelela kwamaphoyisa okanye abakasidlodlo ikhona ukugcine kusizile. Nakuba kade uphazamisekile lo mgwaqo izolo ebusuku ngenxa amalungu omphakathi aqhamuka ezindaweni ezizakhiwe ezimjondolo ezakhele kule ndawo okuthiwa beyibhikisha zivalile ezilinganiselwe emakhulu kodwa kwamanje izinto zibuyele esimeni. Imbiko evela engakaqinisekiswa kuvela ukuthi lamalungu omphakathi abezama ukuyongena esitolo esikhulukazi kuMacro njengoba sasikade sidiceleke phansi ngesikhathi kulutho ngonyaka odlule njengoba sisanda kuvulwa lesitolo singezinye sasikade zidiceleke phansi ngonyaka odlule ngoJuly ngesikhathi kucekelwa phansi izitolo ngesikhathi kuphela unyaka kwenzeka izigameko zangoJuly wangonyaka odlule uhulumeni besifundazwe ehambele kusona lesi sitolo iziphathimandla zakuveza ukuthi zisebenzise imali engaphezulu kwa100 million ukusilungisa kabusha. Abantu abaningi enkundleni zokuxhumana basala bexakekile ekutheni ngabe yini le abantu asebefuna ukuyenza njengoba izolo kuthiwa befuna ukuyongena kwasiza ukuqhamuka kwamaphoyisa. Imfucuza okuyizihlahla amathayi avuthayo kuyabonakala ukubona lo mgwaqo njengoba lo mphakathi kuthuba kade uvale ngakho. Imoto zihamba ngendlela ejwayelekile kade nakhona kulesi sitolo umudlula ngakhona sisebenza
ngendlela ejwayelekile. Kude bohosibisi ngiseThekwini. Ake siye eToro siyabuya mbukele nezinye zindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kuyindaba zethu nina bendlovu enamandla nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Bahlongoza isigodlo Sesilo Ethekwini.Babhikishele Amanzi OTHONGATHI kanti kubungazwe eyokuboshwa kukaMandela. Abazali kanye nabafundi besikole samabanga aphezulu iMalusi High eSogwini oseningizimu yeKwaZulu-Natal bavukeke umbhejazane namuhla ekseni babhikisha kwaphazamiseka ukufunda nokufundisa bekhala ngokuthi uthishanhloko kugulisa abantwana babo kulesi sikole. Omunye wabazali uNkosi Shabane uthi bathatha isinqumo sokubhikisha ngoba bengaphathekile kahle neze ngokugula kwabantwana babo bagula ngendlela eyodwa ngokuthi bahayize baphinde futhi ke baquleke kanti bathi ke imbangela yalokhu basola uthishanhloko kulesi sikole ngoba zithi zonke izingane masezihayiza zibizena. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iMalusi High School eSogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela umbhikisho wabazali kanye nabafundi bakulesi sikole bekhala ngokuthi bafuna uthishanhloko axoshwe ngoba ugulisa abafundi bayahayiza futhi bayaquleka. Omunye wabazali uNkosi Shabane uthi bathatha isinqumo sokubhikisha ngoba sebekhathele ukugula kwabantwana babo ngendlela efanayo. Bayahayiza bawaphansi lento and uma iyenzeka kunezimbali ezikhona la esikoleni ekuthiwa zafika nothisha uNtombela bayakhala bayakuzona uma befika kuzona babe futhi sebeyamkhomba uNtombela okusho ukuthi khona imoya esuka ibahaqile. Kakuba uma noma kuthiwa abazali bayafika kuthiwa bazozama ukuthi bakhuleke ngokuthi babotha amademoni akhona uNtombela akayihlanganisi ukuthi abe yingxenye yalento. Akuba umfundisi wayefikile wafika la waxoshwa kathiwa aphumele ngaphandle akavumelekile ukuthi akafike la alethe umkhuleko kuzokhuzwa lona. Ingakho ke sabazali nabafundi siyabona ukuthi lento imayelana noNtombela. Ingakho silana sithi sabazali uNtombela asisamdingi akaphume kubekwe enye principal. Uphinde waveza ukuthi lo thishanhloko useke waxoshwa nakwezinye izikole abafundi bekhala ngento efanayo. Ingoba sekunezikole ezinye esike yenzeka kulento asedlule kuzona. Waya kwesokuqala wafike nakhona watoyitoyelwa waphuma wabaleka wahamba. Wamsusa education wahamba wamisa kwesinye sesibili futhi isikole kwaba into efanayo batoyitoya futhi abafundi bamabhesana nabazali waphuma. Manje sela esikoleni eMalusi iyaqhubeka futhi iyenzeka lento. Ingakho nathi sitoyitoya asixabene naye asilwi naye. Ingakho sithi akaphume silethelwe omunye umuntu ozofika afundisa beprincipal. Omunye wabafundi engeke silidalule igama lakhe ukumvikela uthi imbangelo yokuquleka nokuhayiza kwabafundi uthishanhloko ngakho abasamdingi kulesi sikole. Inkinga yethu sibhekene nayo la esikoleni ukuthi kunothisha besingamthandisisi kahle. So lokho kwafika yena sinokugula esingakuqondi. Futhi masigula akasinaki nothisha nje abasiniki attention. Manje siyasola ukuthi khona into anayo lo thisha futhi asimthembi. Abafundi bethu bagula ngendlela efanayo bonke. Bayawa omunye azabaleka afise nokuphuma ngegate lesikole singazi ukuthi kwenzakalani. Vinto besimtshela ukuthi sekhona ingane ezigulayo bengakaza entertain lonto. Akavela hamba la esikoleni asamdinga samceli kwanhlo. Imizamo yokuthola ukuphawula kwesihlalo wesigungu esilawula isikole ayiphumelelanga. Yonke imiyaleza bethunyelelwa yona akazange ayiphendule. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo esifundazweni ayiphumelelanga. Yonke imiyaleza bethunyelelwa yona ayizange iziphendule. Izindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi oShabeni. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi phesheya esengwelezane ngasempangeni enyakatho nakamthaniya uSithembiso Nzuza uthi benza konke okusemandleni ukuthi abafundi bengashiyi isikole besesemazingeni aphansi. Khuluma ke nezikole zendaba le1KZNTV umshazi ngenkathi bebungaza usuku lokukhuthaza ukufunda uveza ukuthi esikhathini ke siphila kusona kubalulekile ukuthi sibe yisizwe esifundile. Usuku lomhlazi 19 kuNcwaba kuyayibungaza usuku olubizwa nge-Literacy Day emhlabeni jikelele. Kanjalo nesikole samabanga aphansi engwelezane okuyiphesheya sibungaze lolu suku ngokunikeza abantwana ithuba lokufunda izikondlo izingxoxo
kanye nemidlalo yeshashalazi. Ukube ukufunda kwakungekho ezweni ngabe siyisizwe esinjani. So usuku olunjengalolu i-celebration eyaqala ngo-1967 la ukufunda nokufundisa neliteracy kuyinto ekhuthazwayo khona kubantu ngoba abantu kufanele bafunde. Yonke indlela yokufunda ibalekile ngendlela yokuthi iyasithuthukisa ukuze sibe abantu abangcono nangesikhathi esizayo. Especially esikhathini esibhekene naso njengamanje kuningi ukufunda okufanele kugainwe abantu. Lokhu kungenye izinto esiza kakhulu ekutheni abantwana bagxile ekufundeni bangashiyi isikole bagcina sebengena ebugebengwini. Ingakho amaZulu uthola ukuthi asenza icrime. It's because ukuthi abafundanga. So uma ngabe ingane isesikoleni ke ilast kwesichanela khona nge-channel right ukuthi abakufundayo akube oku-right. Siyakhumbula ukuthi no-president wethu uyakukhuthaza ukuthi sifunde ngisho sibadala ukuthi iba nencwadi oyifundayo. Lesi sikole sithi sigqugquzela abafundi uba bakwazi ukufunda. Lokho kungasiza kakhulu ekutheni bafike kumatikuletsheni sebeqeqeshekile kakhulu ngakuse kufundeni. Izindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eNgwelezane. Umama womntwana onenkinga yokungezwa kahle endlebeni wasehluhluwe kwaMduku enyakatho KwaZulu-Natal uSipho kuhle Gumbi uthi ucela usizo noma ngubani ongaba namandla okwelula isandla njengoba efisa ke kusizakala umntwana wakhe oneminyaka eyisikhombisa ngokuthola isiza kuzwa phecelezi ngolasemzini FM system ezomenza ezwe kahle esikoleni. uGumbi uthi sesihambe waze ke waphela amandla izibhedlela zikahulumeni kepha engalithola usizo njengoba ke ukufaka lobu buchwepheshe bokuzwa endlebeni kumba kakhulu eqolo. uSipho kuhle Gumbi useqeqe wadela izibhedlela zikahulumeni efunela indodana yakhe usizo kepha lutho ukuphumelela. Uthe esinye sezibhedlela samtshela emehlweni ukuthi kabanayo imali ongathengwa ngayo izinsiza kuzwa ezidingwa ngumntanakhe. Shuthi nomntwana usena 7 years manje unenkinga yokuzwa endlebeni. Sihambile ke ezibhedlela ukuthola usizo basitshela ukuthi kufanele athole FM system. Msabuyele esibhedlela sabatshela ukuthi esikoleni bathi bafuna iFM system ukuze uthisha mayefundisa ekwazi ukuthi emuzwe ngqo engaphazanyise lezi ezinye izingane. Esibhedlela bathi bona akukho nje kwibudget ukuthi bengatholi FM system. Ubese eqinisekisa kwabangahle bebe usizo ukuthi akafuni khona ukubaqola kepha uxakwe yisimo somntanakhe. Ngicela usizo lokuthi ongakwazi ukungisiza ngithole le FM system. Ngisho ngabe kuthiwa uyayithenga angikhathalele ukuthi uyayithenga noma into engayifuni kahle kahle ukuthi kuzimali kimi mhlawumbe bazoyitshela ukuthi ngifuna ukudlala imali yabona. Ngifuna nje usizo lukanjalo mina ole FM system. Uhlayelo Phakho ngumeluleki kwezengqondo kubantu abangezwa kahle ezindlebeni uthi umzali kufanele emeluleke umntanakhe azise nothisha ngesimo sakhe ukuze umntwana ezokemukela isimo aphila ngaphansi kwaso. What would happen is that a parent would first need to be educated themselves. What is a hearing loss? How can I help my child? And what is my child going through? Talking about these issues with your child is also very important to create, to like boost that self-esteem as a parent and just encourage them and say, no, my child, you are facing this problem, but we can do it together. I'm here to support you. So you just let your child know that you are supporting them. And then they say, you want to discuss as no teacher as well. So you let the teachers know, and basically you have an educator number, know, this is what a hearing loss is, and it doesn't mean your life stops now. It doesn't mean but it just means you are going to do things differently from other people. Kanti uxwayisa nangokusebenzisa noma yini ezindlebeni njengoba ethi lokho ngaba imbangela yokuba nezinkinga zokungezwa kahle ezindlebeni. Once you get wax in your ear, or if you feel like there's something in your ear, ungasebenzisi earbud. You'd rather use, you don't use the earbud, so what you do, you'd rather use Eva slap.
and then you just wipe where you see, because if you happen ukusebenzisa earbud, you're pushing everything deep inside. As it builds up, and then eventually you may result with a problem and may result with a very mild hearing loss. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyene ngibika ngesehluhluwe. Ake sithi shelele itolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina bendlove namandla siphinde futhi sinamukele kwiindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Bahlongoza isigodlo Sesilo Ethekwini. Babhikishele amanzi OTHONGATHI kanti kubungazwe eyokuboshwa kukaMandela. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 16.81 cents kuyidola laseMelika bengu 19.88 cents kupondo waseBrithani bengu 16.81 cents kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,763.88 cents ounce kuthi intengo yokuhweba ongahluziwe bengu $101.22 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana bestayela iMamelodi Sundowns selimemezela ukuthi sihlukene enhloko nesixhanti phakathi kwalo leli qembu nomgadli waseSlovakia uPavel Safranko. Lo mgadli oneminyaka engama-27 yobudala uhlaleke isizini eyodwa neDowns njengoba kedlaleka imidlalo engama-29 washaya amagoli ka-9 kuphela. Lo mgadli ufika kuleli qembu laseKlorkop kubheke lokukhulu kuyena njengamanje usengajona noma yiliphi iqembu emva kokukhululwa iDowns. Kanti komunye wabagadli ongase kangakhululwe kuleli qembu Kemete Erasmus olizwa ngendaba iJays. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakhumgedlelo kamzimba omntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzala.